Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Batubhutubhutuke nganjengephuzu umatshitshiqomani. Bathi umfana empandle semncane ontanga badida bethi mdalanti cha, bamsukela bakithinga nesihlaza cwe. Ufunza abaphathi bezwe sinqamalalo delicious bathi intombi zimdansa ngenjebe zithi umuhle webhutsubhunzom, umuhle wematshitshiqomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Sawubona mqeqeshi, nginombuzo la. Uthi umfowethu ke uma ngikhuluma nentombazane ngizobona ngani uma kumele kube yimina oyitshelayo ukuthi asithandane noma mekumele kusuke kuyona ingane?" Uthi futhi ke ukuthi ngike ngizwe kwamanye ama-video akho uthi umjita angithi kuyona angeke ngakuthembisa izulu nomhlaba, asakhe ubuhlobo ngeke izisole. Kwamanye ngizwe uthi kumele kusuke enganeni ibuze kwenzakalani phakathi kwethu. So umfowethu ubuza kanjalo nje, umbuzo wakhe usimple and straightforward. So umfowethu lento ikabili, yabo, ikabili lento. Kunesimo la khona uthola ukuthi umjita uyayibona ingane awu uyachaza, yabona ikushaya ngaphakathi ugcwele ngani, yabona, and then kube ukuthi uyayi-approacha wena, yabo. So esimene sikanjalo ke ngithi mina ayilo muntu usuke yena kade engakulindele qho, engazi nanokuthi uya-exista noma mhlambe kade wazi but engalindele ukuthi yabo sengaba khona enikwenzayo wena naye okuwuthanda, yabo. So ke wena umbonile wachaza waya kuyena, yabona, wayomkhombisa ukuthi uyazi ngigcwele ngawe, ngiyakufuna, yabona. So kunesimo esikanjalo, ikhombisa nje intombazana ama-intentions akho ngayo ukuthi ufunani, yabona. So ke ngithi mina ke mangabe insizwe ehlakaniphile musu ukufika nebhomu, yabona, uzofika entombazaneni ukuthi yazi ngiyakuthanda nje mina, washo kwacina. The moment usho kanjalo angithi phela yena usuke kade engazi nanokuthi ukhona noma mhlambe ningathandana naye, yabona. Mazofika nebhomu kanjalo ukuthi hayi khona nje kusaseqaleni umtshela ukuthi hayi asithandane, yabona, izomthusa leyo nto, izomthusa kangangokuba agcine sethi kuwena yazi ngisazocabanga lento eyishoyo kumina, yabo, iyangijulukisa, yabo, ngisazocabanga, yabo. So mangabe esho kanjalo because umshaye ngebhomu, yabo, udinga naye isikhathi, ushocked ukuthi hawu ngempela wena, yabo, bengakulindele, yabo. So umshaya ngebhomu ke mosho kanjalo intombazane izofika nje uyitshela ukuthi uyayithanda zisuka nje. Kwesinye isikhathi ivele ichitha intombazane mhlambe ithi kuwena hayi nginendoda mina, yabo. So uthi ayinayo, kuyenzeka usawubona mhlambe futhi angifisi ukubona ngoba mangabe ukubona khombisa kona ukuthi awenzanga kahle. So ivele ikuthatha hayi mina nginawo umuntu wami, but mawuthi uyathola akanamuntu usingile indaba ubechitha wena because umjijele ngebhomu, phuzu ujijela ibhomu ngewindi, shaya ngebhomu, yabona. So ngithi mina ke because wena usuke waya kuyena wamkhombisa ama-intentions akho ukuthi nonke igcwele ngawe, ngiyakufuna, yabona. So ukukhombisa kanjani lokho ngokuthi nikhiphane nithole isikhathi nokuthi nibe ndawonye. Phela ayikho enye indlela ngaphandle kokuthi wenze njalo, kufanele nithole ithuba nibe ndawonye, nihlale ndawonye so that sizom-understanda umuntu kanjani naye athole ithuba lokuthi akuthole ukuthi uyinsizwe kanjani, yabona. So uma ngabe sekwenzeka kanjalo ke ila khona ke naye ngeke ngithi mina ke ungakamtsheli ukuthi uyamthanda, yabona, ungatatazeli ukumtshela ukuthi uyamthanda because mangabe wenza kanjalo njengoba ngisho ukuthi umshaya ngebhomu, yabo. So ekuzikhipheni kwakho naye ni spend isikhathi ndawonye usuke umkhombisa kahle kahle ama-intentions, yabo. So naye mangabe se-comfortable uzoqala ke naye noma sebona ukuthi hayi lo mjita lo uright, ngingakwazi ukuthi mina naye kube khona la siyakhona, bese aqala naye akubuza, yabona, kahle kwenzakalani la phakathi kwethu. Isikhathi esiningi basho kanjalo, mangakaze ke besho kanjalo kuwena, well usazokubona basazokwenza lokho, yabo. Thola umuntu uyakubuza ukuthi kwenzakalani la phakathi kwethu because ubuzikhipha naye
nispend isikhathi ndawonye uthi ubumqabo awugcini phela ukuthi umkhipha kodliwa imali yakho kuphela uyamqabula lo muntu phinde umhlabe futhi yabona uma wazi ulale nentombazane ungakazi uyitshela ukuthi uyayithanda well ngelinye ilanga kuyokwenzeka yabo kuyenzeka yabo and futhi mangabe kwenzeka kusuke usuke uapproach kahle lento yabo ukukhombisa ukuthi awusukhulile ngomqondo indaba zomjolo nje indaba zamathandana usucwempu kakhulu uzo yabo akazi umtshela umuntu uyamthanda but usukwazi ukuthi umqabule usukwazi ukuthi ulale naye so iphathi yokuqala le lapho kusuke kuwena uapproach intombazane yabo nayo ukugcinisa because ufuna ukumenza abe comfortable yabo uyamkhombisa nonke igcwele ngawe ngiyakufuna but awukamtshela uyamthanda so the moment nispend isikhathi naye ndawonye that's where umnikeza ithuba naye lokuthi adonseke kuwena bona umbambe udonsa imizwa yakhe nagcine secabanga phela mina ubususpend isikhathi naye ugcine secabanga ukuthi awukho eduze wakhe ugcine secabanga ngawe efuna uba nawe thothi useyakufonela nje uyabuza ukuthi hey unjani bengikuchecka nje yabona so simtholileke lapha yabo bese kuba khona isimo ke la khona uthola ukuthi intombazane ebone wena kuyenzeka kube intombazane ikufunayo uthola namjitayo bunganabile but kube yini intombazane efuna wena so awukwazi ke izimo ezimbili ezihlukile uzi-approach ngendlela eyodwa efanayo yabo so kuleso simo esikanjalo mangabe kuyintombazane ekufunayo ngithi mina ke njengoba ngisho ukuthi ngeke usebenzise i-approach eyodwa so kufanele usebenzise indlela yabo so let's say mhlawumbe yakufuna ke ingane naye yakhombisa ngama-sides yakuvakashela endlini awunisibona phela abangani izofunana endlini ayithunyiwe ayikho into ezoyifuna iyafika nje emqashweni wakho mhlawumbe efika iyahlala noma ayikodwa ayikini but iyafika nje endlini yakho nihlale ihlale nje mhlawumbe lapha yani ixoxe izeni izofunana kuwena ifuna wena yabo it's not like mhlawumbe nabangani noma ini yabo so mangabe ikhombisa ngama-signs kanjalo ngithi mina ke that's where sekufanele-ke nawe mangabe kuwukuthi uyambona ukuthi hayi uyamfuna vela unankinga naye yabo usungaqala-ke umtshela ukuthi yazi umkhohlise kanjalo uthi nje ngiyazi nkosazana ukuthi asikakazani isikhathi eside but into engiyibonayo kuwena uyintombazane ezazi ukuthi ifunani yabo so iyangichaza mina leyo nto leyo yabo so uyazazi ufunani awufani namantombazane othi nje iyangabaza ayizazi ukuthi ifunani so wena leyo nto iyona into engichazayo ngayo uyazazi ufunani and nendlela ocabanga ngayo uyakhombisa ukuthi ugulile uyamgoqa njalo goqa kanjalo bese uyamtshela ukuthi hayi because uyambona ukuthi uyakufuna tshothazi sizo sami nje ukuthi sike sizame yabo sibone ukuthi lento yami nawe ingapheleli lapho sibone ukuthi impilo izosithatha isibeke yabona so ngeke ngakuthembisa izulu nomhlaba noma ngikuthembisa ukuthi hayi mhlambe kusasa sobe sikwenye level no angazi kusasa but nginethemba ukuthi kusasa mina nawe singaba sesikwenye indawo engcono nginethemba but akuyona into engine guarantee yayo yabo ukhulume naye ukhulume uveza umqondo kuyena yabo ukhuluma into enomqondo kuyena yabo ungamkhohlisi ukuthi zokuthengela ibhanoyi nanabo noma gama lawa kudala but ukhuluma into enomqondo kuyena ama-guidelines lawo ekunikeza wona wena yobe usuyifantshuna kahle usuyisho kahle izwakala kahle endlebeni zakhe yabo umtshati nowazama sibone ukuthi nje impilo isithatha isibekaphi isinqumo leso ngeke uzuyisole ngaso yabo so njengoba ngithi ithi kuyena asizame balekile lo layini because mangabe uthi asizame kumbula okwamtshela ukuthi uyamthanda yabo so njengoba uthi asizame wenzelani because okakamazi impilo ayiphilayo mhlawumbe isiqhwanqhwangu sentombazane mhlawumbe umdlwembe yabona so just ukuthi ube safe because uthi azama uzange ukuthi umtshati uyamthanda uthi asizame wenzela kona umuntu mhlawumbe mangabe eseziveza ama-true colors akhe esekuvezela impilo ayiphilayo then uzokwazi nawe ukuthi hayi ngathi ukuzama kwethu akusisindawo yabona so uzokwazi ushifta kahle because uzange umtshele ukuthi uyamthanda nani yabo so lo layini ubalekile so futhi lokho engisuke ngiqondile ukuthi izimo zimbili khona la khona kuwena oyifunayo ingane noma
kuyona efuna wena. So awukwazi ukusebenzisa the same approach ey'ntweni ey'mbili ezahlukene, yabo. So ngeke ngisho kanjalo. I hope uyangi-understanda, uyangizwa. So uma ngabe unesifiso sokubhala umqeqeshi wensiza, ungambhalela kwi-email ethi umqeqeshiwensiza@gmail.com. Uma ngabe unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu, kamqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo. Sho mfowethu.